Hey, kade bevakashela inkosi yasemdletsheni. Hey madoda, hayi. Hayi. Inhleke lento engiyibonayo. Hayi yabona hayi. Hayi kuzoba hayi kuzoba lokuthula ezweni. Hey. Hayi inkosi umcineka hayi. Oh, hey. Hey. Hey madoda. Zakhala ngeyidudla nje lezi zakwa zakwamsele kade iguqile. Hey, hayi kodwa madoda mfoka amanqele. Bathi yakhwela ebamba emthini zehle inkukhu. Angazi ukuthi ngempela zithi ziyophuphela phobala phansi bayayifunda. Bafuna ukusasojana. Ingabe ngokuhlakanipha wabona uSamsoni kwazi ibhayibhelini. Ayihle ke lento esiyibonayo ngane zakwethu ubunye komasikandi kuhlangana nje kube yinto kwethu. Hey, awusho nje Mthombi sekhona iy'dudla ezinye eziphinde zaguqa futhi zaguqa emdletsheni. Hey hey hey. Ayi inhlekele ayi ayi yabona iyancomeka ke. Ayi siyakude sekababhinqa. Good. I-right kabi lento ke. Ingane zakwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Igama lami nguMsizi aka Inkosi Yokuhadi. Mina uma uqala ungena kule channel iqinisekise ukuthi ucinezele usubscribe uzowathola zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Usho kanjalo-ke uNgizwe Mchunu. Mina-ke ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi ucabangani ngale clip-ke ethe-ke yenziwa-ke uNgizwe Mchunu. Hlala lapha kwi-comment section. Mina-ke ngiyiNkosi Yokuhadi, mina sengiphuma kanje.